Nginikeni ipensela lomsizi ngibhalela u-Andile kwikhumbule ekhaya, ngicela ngitholele iqiniso. Nangomkhuleko wamakholwa siguqe phansi ngedolo, sicelela bezindaba izibusiso. Kuthi nalapho izintatheli zakithi kwele ngabadi zibhala, zibhalela ukusifukula, hhayi ukusithulula. Kodwa ngoba ngasazona ngani, ingakho sesaqoma ukuthula. I-Joyous Celebration yaseMzansi yagcwalisa iMoses Mabhida Stadium kalula. UNicki Minaj nabanye baphesheya lokho kwabahlula. Kwi-Joyous kwakugcwele ngale ndlela yokuthi yayingekho ngisho indawo yokudlula. Kodwa izintatheli zathini ngalokho? Zathula. Kodwa ukube kwayihlula i-front page yayizojoya celebration yoduma iphambane nemvula, abantu abafikanga and ayibanga isaculi. He, nansi imhlola ngimfungu Andile kaMajola, ayikho iVAR lana. UTrevor Noah usebenza phesheya kwi-The Daily Show, ubangena umhlaba wonke ngama-world tours, mayevula umlomo uyayigqaja ngokuba wasemzansi, kodwa kubhalwa lutho ngaye. Izintatheli zibeka amapeni phansi noma esephesheya, izwe lethu akaze libukele phansi. Kodwa kuyangithusa ukuthi angiboni nje emaphepheni bemtusa, kodwa uma engasenza iphutha iy'ntatheli zakithi umsindo zikawususa. Ayikho iVAR lana. UPuff Daddy akawuvali umlomo namanje ngo-Black Coffee, uyamfunga uthi uwumpetha wevayinali, ungumchofachofi, ubangena ngomculo wesigqi sase-Afrika kuze kudanse ngisho abezizwe, exuba inoni lakhe ngephimbo likaBusi Mhlongo, ebuza zithini izizwe. Kodwa konke lokhu emaphepheni asizwa ngakho, asikaze sizwe. Ngiyazi abakutshelanga ukuthi wenzeni uBrahim Masikela, ungene shiqe kwelaseMelika nelaseNgilandi, waculisa bonke abamhlophe isitimela. Kodwa ngalabantu ngeke nize nitshele, niyotshelwa ngabo mzukwane sekubabhedela, njengoba bekwazile ukusibhalela kakhulu ngoluni ngobe bese sisibhedlela, nalapho eseshonile sebezenza ngathi balilandelela, bamnakekela. Sithule emalokishini siyazibukela, kodwa ukuthi ayikho iVAR lana. I-Ladysmith Black Mambazo ina more than 4 Grammy Awards, kodwa ngiyazi ukuthi wena wazi, kodwa uma ngase kuyitshekele ngeke kuphele ngisho hours ungazi. Hayi, mina ngisazi ngoba uLucky Dube wayehlonisha umhlaba wonke ngaphandle kwasekhaya, but mhla engasekho la khona ekhaya base bembhala ukuthi ube inkunzi, ubeshaya. Ababhali ngathi masondle emakhaya, abakupromote esikwenza la ekhaya. Uma ungangikhola awubuza uDJ Sibunge eMofire, instead of ukuthi basilekelele empilweni zethu, ba-create more fire. Hayi, mina ngiyazi lemhlola, kodwa kungapheli kuyahlola, yabhala amanga imedia, sibhekile ngozola singabenzani, ngoba konke okubhalwe emaphepheni siyakukholwa. Kodwa engikushoyo, ayikho iVAR lana. Siyabonga, Mpungose.